induzo zathanyameni kwafihla nonyoko wemama ungikhatsha mhlokolo sekunjalo ngikajina-ke la ngikhona ngoba phela ngizala abantu abaze bangibuka abanye bathi ngenza ngani bathi khona umlingo awukho i-fact khona yeqiniso ethi ngoba ngikhuluma nabantu manje la siphethe umuthi kajina bafowethu kubantu abadayisayo engibathembile ngohlezi ngibaveza lela ngibabona lana-ke abantu baningi bayayidayisa imithi yebo ikhona imithi kodwa into esale ngiyithande kulabo umama abakeduze kwami abawu-2 yingoba bayalenza iqiniso umuthi bayakwamba bayawubumba bawukhumbe futhi into engiyithanda kubona bayayihlonipha awubafici letafuleni nalo ungafici ingane yabo uma kuwukuthi bayagula noma bake esikhathini sabo into engiyithanda kubona-ke yini hayi umuthi bafethu fresh niyezwa ningangizondike bafethu ningathi hawu yini lo makhandlela kuthiwa kunentelezi enzima evutha ifanele zishise iy'ntelezi zakhe into efresh buka usho ukuthi uyisangoma noma uyinyanga buza kodwa-ke uma ubuza kumuntu wazi ubuza esilwaneni ngoba ngeke ngakutshela iqiniso njenganomuntu oyisigula akayisho inyanga yakhe enza njena-ke wena uma ufika kajini ungena kajini uthi ungena esangweni lakajina uthi left uma uphinde usuthi left uphinde right mase uyaqonda uma uqonda usuzofika ubuze lapha uthi ngicela ukubuza uma ngabheki uzobe usukhonjiswa yena uma ngabe ukuthi ufuna into emithi fresh uma ungayifuni ufuna ukuthi udlale ngabantu lapha bakushaye ihlala lapho khona kodwa uma ungafuni ukushawa abantu lalela mina uzongena esangweni mase uthi left mase ungenile wathi left uthi right uqonda ubuze uma kabheki phinde futhi ubuze uma kawendi yes uma kabheki uma kawendi kanjani na ubabuze ukuthi uma ungekho bazothi awukho uma ungekho bazothi awukho ngeke bathathe into engeyona ngoba namathwasa angakazi lutho eniwathumayo azoba nenkinga kanti mezala ngeke abe nenkinga ngilalele uthi ngithini asicela bakabheki inamba yakho zishola wena bakuzwe 073 209 4304 awuphini 073 209 4304 niyayizwa kanti bakabheki asiphinde manje singala ithini yakho bakawini 073 937 4940 sure awuphinde futhi 073 937 4940 inamba nizobathola kuzo yenzeka-ke inetwork isangane kodwa manje isanganile inetwork gijima kajina uthole into ezifresh ufresh konke okukhiqizwa la ekhaya bafowethu ngifuna umsebenzi ube muhle nani ninqonywe njenganami ngoba nginqonywa kubantu bangikhipha into angikhiphi into efeyilayo mina ngoba ngithakaphi bye bye.